Namhlanje kuba usuku lwenqayizivele kuthini kakhulukazi umphakathi waseMandeni. Namhlanje ekseni sibe nomhlangano wethi IDP la besithula khona ibudget yethu nosomqulu wethu wentuthuko ye-DDL. Into esibuye sesayenza kulowa mhlangano wethu IDP sibe sesithola omunye umuntu osifazane owayecele isimo sokuthi makalekelele ngo-Hyster njengomuntu odila ne-cycling lapha eMandeni. Lo muntu wesifazane oqasha abantu abawu-15 siye samsupportana njengomasipala samnika u-Hyster sawethula laphana kanye nabasebenzi bakhe. Sibeke khona lapho kulowo mhlangano sabe sesihlangana futhi nomphakathi sathuliswa inkontileka ozokwenza inkantolo la eMandeni okuyisibiza ukuthi Mandeni Magistrate Court ezokwakhiwa khona lapha eduze kwase-Sundumbili Police Station eduze ema-ofisini akamasipala kwa-Community no-Home Affairs. So manje sesizophetha nge-Mayor's Cup ebila kwaNceda Mhlophe la sibone khona abantu abaningi beze ngobuningi bawo. Bekhona isoccer yabantu besilisa, kukhona i-ladies soccer, kukhona i-netball. Ngendlela izinga eseliphezulu ngalo lalo mdlalo wezebhola nezobhutshuzwayo sibe sesinxusa ukuthi zonke inhlaka zebhola nasezweni lonkana ke lifike lapha eMandeni ama-tournament anje la bezokhona khona ba-scout abadlali abangakwazi ukuthi badlale emazingeni aphezulu ngoba izinga lebhola la eMandeni selinyuke kakhulu. So sibanxusileke abakaSAFA, siyabanxusa nabaka-Sport Confed ukuthi mabasikhona ukuthi basilekelele. Siyathuthukisa-ke kakhulu ukuthi kakhulukazi ey'koleni sisifake isport, othisha bavumele o-coach bezokwenza amabhola, i-boxing, nama-athlete ukuze ukwazi ukuthi siphakamise izinga lezemidlalo eMandeni. Kakhulu umphakathi wakithi uze wadela ngisho idabi ye-Chiefs ne-Paris wagcwala sonke istadium saseMandeni bezobuka amateam aseMandeni. Sibonga kakhulu nakubazali babantwana ukuthi babadedele bakwazi ukuthi sibe nabo la, sijabule kakhulu. So eMandeni isaqhubezela isavubela intuthuko iyaphambili. Siyabonga kakhulu.